Sanibonani guys, igama nginqobile niphathela mazibela eNimbango mhla ka-5 November. Guys, namhlanje-ke uzoleka beno-Lazarus bekwi-spirit okutheni baqale kahle usuku baye emsebenzini ngoba kudala bengayi emsebenzini. Kodwa-ke ukwambuza-ke uLazarus uzoleka esho ukuthi u-right yini na, emva kwaso sonke lesi sigemegeme esenzakalayo sokuthi bavumile manje usiyaziwa ukuthi uzalo ba. Wathi uLazarus, cha mina ngi-right, into ebalulekile ukuthi umntwana abe right, kanti-ke thina sobabili akumelanga sishintshe, kumele sihlale siyimbumba. Wathi uzoleka impela kunjalo, sisazoba nje i-unity njengoba sesiyona before. Guys, kuthe kusanjalo-ke kwafika uLukhanyo, umfowabo kaZoleka. Siyamazi sonke guys ukuthi-ke laphaya alifakwa libuya nodaka. Uye kanye lo bhuti lo owaqondisa uHlathi, wamshaya wamphula ngisho ikhala ngesikhathi phela ebhizi eloke ecobhoza ngapha kuthumeka nangapha kuZoleka ebuqhatha odade wabo. Manje-ke usefikile-ke uzobuzisisa ngale ndaba eseyizwile ngoThumeka. Shuthi uThumeka-ke guys uhambile watshela uLukhanyo ukuthi hayi bo, nakhu ngingenelwa amanzi endlini ngithi ngishada indoda, sekutholakala-ke manje ukuthi udadewethu-ke usenengane incane nale ndoda le. uLukhanyo-ke uhambile kwayoqondisa igwegwe eyobuza phela-ke kuyena uZoleka ukuthi ngabe lento le iyamampunge yini noma iyiqiniso. Ayi, uZoleka-ke umtshelile ukuthi mfowethu bengisazokutshela le ndaba ukuthi imane nje yaphuma nje isigubhukane, futhi-ke kunento ekumele silungisele umntwana. Wathi cha, mina ngifuna ukwazi ukuthi ngabe uVuvu umtshanami uzalwa nguHlathi yini noma cha. uZoleka-ke wavuma ukuthi kunjalo. Kuthe nje kusanjalo esathi uyavuma kwaqhamuka undodakazi omdala-ke phela uQhawe. Wathi mama utheni? Wathi Qhawe, bengisazokutshela nawe impela kuliqiniso, ubavumile uzalo uHlathi. Kobe kuqhamuka udadewabo kaLazarus wathi hayi bo, Sigqibo, uqonda ukuthini manje mokuthi umtshana wami akazalo uwena? Hayi bo Lazarus. Kwamane kwashuba guys. Wonke umuntu-ke manje useyazi ngale ndaba. Ngaphandle kwabantu abadala-ke sesikhuluma-ke ngoba bakaLazarus, aHomagaba bona bazi kwamanje. Guys, ushilo kuLazarus ukuthi-ke le ndaba kumele iphelele phakathi kwalaba abantu abasendlini. Wamvula indlebe udadewabo lo owummeli ukuthi angalinge ayithi vu le ndaba kutata wabo phela, ngoba mengase kuthiwa uyalithola leli qiniso, hhayi-ke impela-ke kuyobe sekushuba-ke manje, ngoba-ke le ndaba iyomane isaphazeke. Ngisho nasemakhaya le ezilalini guys, iyomane nje igcwala isigodi sonke ukuthi uLazarus akanayo inzalo, uhambile wayonza umsebenzi ethubika umntwana le esibayeni, ebazi kahle ukuthi akazalwa laphaya kaNgcukana. Guys, akupheli-ke lapho. Hambile-ke uLazarus benoZoleka beyocela umntwana esibhedlela, ngoba phela njengoba esesibhedlela nakhona ekwibhodlela le-ICU akumelanga amane akhishelwe ngaphandle, lokho kuzobeka impilo yakhe engcupheni. Udokotela-ke wale waphetha wathi cha, umntwana ngeke ngikwazi ukumsusa kuleli bhodlela leli engimfake kulona, ngoba phela lokho kusho ukuthi ngizobe sengiyaphikisana nesifungo engasifunga sokuthi angisoze ngacekela phansi iy'mpilo zama-patient ami. Hhayi-ke wancenga-ke uZoleka washo ukuthi le nto le ayikho medical, i-spiritual, vuma simthathe umntana sihambe naye. Wathi udokotela mekuwukuthi-ke niyahamba nomntana kuzomele nisayine amaphepha, futhi ngihambe ngiyolanda unesi ozoniphelezela. Meniqeda lento enizoyenza nimbuyise ngokuphuthuma, kwakumele ngiphinde ngimmonithe lo mntwana. Bathi kulungile dokotela, kodwa umntwana siyahamba naye, kuyabaluleka kakhulu ukuthi ahambe lo mntwana eyokwenza usiko lakhe. Guys, bahamba ngempela-ke. Guys-ke kuthi sebefikile-ke kaMabandla nomntwana. uLazarus yena bekade emgonile umntwana njengoyise phela. Yes, uyise lo kwakuthiwa uyena ngesikhathi esakhulelwe uZoleka nangesikhathi esetetiwe umntwana. Hhayi-ke umane nje wathi uHlathi, awulethe umntwana kumina. Hayi bo, kabuhlunguni guys. Wamthatha uLazarus wamnikeza umntwana. Wathi asambeni-ke siyoqala umsebenzi. Wathi uthi uyasondela uLazarus kwathiwa hhayi wena nje awudingeki kulo msebenzi, hamba olinda laphaya emotweni. Awe, washaya isitini futhi uLazarus. Hhayi-ke uZoleka-ke waya kuyena wathi sorry,
Yabo nje kubonakala ukuthi nawe uZoleka iyaphuka inhliziyo yakhe mekuphoxa uLazarus ngoba uyena obekade ewayivuka nalo mntwana. Kodwa-ke ibe ingekho into ezoyenziwa ngoba bancenge nje ukuthi umntwana ashiselwe leyo mpepho, umntwana abikwe-ke kubantu bakubo. Mese sengcono umntwana, hhayi-ke sibe ngamqhenyela-ke uHlathi bemkolodela. Okwamanje basamncengile, yonke into ayishoyo hhayi bayayilalela. Kukhale sakhe isiginci-ke uHlathi kulezi iy'nsuku guys, ngoba uyazi ukuthi phela impilo kaBavumile incike kuyena. Yeyi, kubuhlungu ukuncenga umuntu guys. Ngikubone lokho namhlanje. Lazarus uyahlambalazeka every single day, kodwa usamile ezweni lokuthi yena benoZoleka bazoyibamba ishisa le nsimbi up until uBavumile abe ngcono. Okay-ke guys, uhambile uHlathi waya emnyango-ke, base-ke bakha into engathi indishi nje enezinto-ke phakathi engathi inhlabathi, esho ukuthi la azokhuluma khona-ke uHlathi, ebiza abantu bakubo ukuzo-introduce-a phela umntwana uBavumile kubona. Guys, ubize zonke iy'thakazelo-ke zakamabandla, washo ukuthi oh nina boJambase, nina boHlathi, nina boLisa, ngithi-ke angizobika nangu umntwana wenu uBavumile lo, kodwa-ke sisazometha igama elimfanele-ke isikhathi uma sesihambile. Umthetho lo othetha nani njengamanje, ndizobonga naSisibusise nindiphe sona kunkosikazi wami wokuqala. Ngithi-ke mamukeleni-ke aphile akhule, futhi ningabatholi abantu bakongcukana bakojola ngalesi senzo abasenzile sokuthi bamthathe. Kodwa-ke ngithi manje usebuyile kusekhaya. Ya, unkosikazi wami wesibili uThumeka, igama lakhe-ke ambize ngaluthe uLimise, uyena-ke osezomnakekela-ke lo mntwana njengoba nje enza nasekuqaleni kuqhawekazi. Imagine guys, imagine lapho uZoleka ukhalame inyembezi kodwa akafuni ukukhipha izwi. Uthi nje mawudlule lo msebenzi ngenhliziyo, hhayi angiphathi kuThumeka umane wanyipha mekuthiwa usezokhulisa lo mntwana, ngoba I'm sure uyasho ukuthi hawe mangaze ngavelelwa ukukhulisa iy'ngane kadadewethu. Uqhawekazi uyintombi umndondoshiya mdala ungaka, wakhuliswa uyena uThumeka, manje sekumele akhulise uBavumile. uBavumile osasanda ukuzalwa ngenxa nje yokuthi ufuna ukuhlala kulo mshado wakhe noHlathi. Yo ngeke guys, yeyi uyagowisha ugirl, hhayi uyagowisha uThumeka. But-ke khethile guys, kuthiwa ngesilungu you've made your own bed, now it's time to lay on it. Shuthi-ke ugirl kuzomele alale kulo mbhede ngoba undlalwe nguye bakithi. Kodwa-ke enye into uThumeka ekhona ephila. This time around angiboni ukuthi lento abayenza ukuthi bamphuce uqhawe uzophinda avume ukuthi yenziwe kuBavumile. No, yabona-ke futhi manje njengoba ne-support structure, yabona uLazarus unodadewabo oyiloya, yabo manje hhayi cha ngeke uHlathi ngeke aze awine kule nto nje aqala ukuyenza manje, athi uzama ukuyenza angeke aze aphumelele. Wakwenza before esamncane uZoleka, but now sengathi impela uzothola ukulwiseka and angeke kuphumelele yena this time around. And naye uThumeka akekho vele emdlandleni wokukhulisa umntwana kaZoleka this time around. Kuqala vele wayesencenga uthando ne-trust, manje njengoba iringi isigcwele umunyu, hhayi I'm sure uzomane athi hhayi soze-ke umama nomama ayayikhulisela abantwana bakhe. Guys, kusazoshuba. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa uku-subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela inimbanga mhla ka-5